أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Cela Allah ngivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, konke esikhulumayo saphinda futhi akuphumi kithi, sikuthola emlandweni, sikuthola embhalweni kwiQuran naseBhayibhelini. Uma ngithi mina yinye inkolo emhlabeni, kusho umdala, kusho mina, inna dina inda Allahi al-Islam, yinye inkolo phambi ka Allah i-Islam, akusho mina, akusho mina. Bese uyovula abase Efesu 4 uzoyithola futhi lento engikhuluma ngayo, ithi yinye inkolo, yinye inkosi, konke lokho kunye yini? Amabandla, amasonto, akuzona izinkolo, inkolo yinye, i-Islam kuphela. Alelani ngintshele, ningithuke, ningisongele, ningisabise ngendlela nifuna ukungisabisa ngayo. Kuleya meeting leya yaseBerlin, i-conference leya yaseBerlin, iBhayibheli nobuKristu kwaba ezinye zezikhali okwanqunywa ukuthi kusetshenzwe ngazo ukuze balithathe izwe lobabamkhulu. Angiphinde kuleya nkomfa yaseBerlin eGermany, laba behlangene khona beplanela ukuthatha iElkabuleni eAfrika, our motherland, insimi yakithi yase-Eden, izwe lakithi loju ney'nyosi. UbuKristu neBhayibheli kwaba ezinye zezikhali okwathatha isinqumo ukuthi kuzosetshenziswa zona ukuze iAfrika ihlakazwe. Njengoba namhlanje amasonto engaka nihlakazekile bafowethu, nihlakazekile nani niyazibona. Ngihlale nginitshela ngithi amazayoni ewodwa angangozule emakheni anizwani mazayoni, niyakwazi nani lokho. Amapostoli ewodwa angangozule emakheni anizwani mapostoli, niyakwazi lokho. Amawesile ewodwa angangozule emakheni maweseli anizwani ninodwa. AmaLuthela awazwani ewodwa, amaRoma awazwani ewodwa, amaWatchtower awazwani ewodwa, amaNazaretha awazwani ewodwa, abakamndise IPCI abazwani bebodwa, abakwalikhanyane abazwani bebodwa. Wonke amaKristu awazwani ewodwa. Ikutshelani leyo nto leyo? Angeke iAfrika ize ihlangane, amaqembu ezombusazwe engakahlangani, abantu baseAfrika bengakahlangani babe yinto eyodwa, amabandla namasonto engakahlangani abe yinto eyodwa. Ngizontshela mina ngingahlonizi, ningakabi ama-Muslims angeke siyazi injabulo la eAfrika, ngoba iBhayibheli naley'nkolo lezi zenu nina eniyilandelayo yizona eziyimbangela yokuthi eAfrika kungabikho ukuthula. Ngiyaphinda futhi ngithi mina wonke lamabandla namasonto akhandwe amaRoma namaJuda namaJalimane nabantu base-Europe baphesheya namaDutch, angikhathali ukuthi iDutch Reform, amaLuthela, Lutheran Church, you name them, wonke lamasonto la, amasonto akhandwe usathane, ngoba usathane eplane ukuthi ayidestroye iAfrika esebenzisa abantu abanobusathane. So as long as lamabandla la esekhona la eElkabuleni eAfrika, isekude iAfrika ukuhlangana, ngoba lamabandla la ayisikhali sikaSathane asisebenzisayo ukuze iAfrika ingahlangani. USathane usebenzisa amabandla
usathane usebenzisa abafundisi, usathane usebenzisa ama-political parties, usathane usebenzisa uqhekeko, ama-borders, ukuthi sihlukaniswe thina e-Afrika singabi imbumba sibe yinto eyi-one. So ningangizonda nigcine la nithanda khona, as long as la e-Afrika kusenamaKrestu, kusenamanazaretha, kusenawonke lamabandla la engiwabalayo, amapostoli, amaweseli, ama-Methodist, ama-St. John, ama-ZCC, abakaNkonyane, as long bese khona lawo bantu labo besasebenzisa iBhayibheli, usathane uyoloku esebenza ngabo until baze bavula amehlo babone ukuthi usathane uyabasebenzisa, kodwa akabathandi, ubasebenzisa kuphela ngoba efuna ukufeza inhloso zakhe. Ngithukeni-ke nigcine la nithanda khona. Kulungile.